Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu obemuhle eyinsukwini zamaholidi ephasika wabanathi wadlula nathi kuzo siphila kungenangozi uNkulunkulu wemanathi. Amen. Hallelujah. Siphinde futhi sibonge uNkulunkulu ukuthi imthandazo yethu yayizwe egameni likaJesu. Amen. Masibheka ukuthi kuleli phasika isimo semvula besisimbi kakhulu, ngifuna beyiningi too much, kodwa amandla omthandazo ayibamba awamana ngishintonsi eliyi-1 ngenxa yokuthandaza. Ake sishayele uJehova izandla, sishayele uNkulunkulu izandla. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Siyabonga Jehova, siyabonga, siyabonga uNkulunkulu wethu. Siyabonga Jehova wezimpilo zethu eziphakeme. Siyabonga uNkulunkulu wamandla, siyabonga uNkulunkulu ophilayo. Siyabonga wena Jehova izethembiso zakho ziyiyona ziyofanele. Siyabonga wena Jehova othembisayo uNkulunkulu ingcwele ngezikhathi zonke. Izethembiso zakho bese ziyafezeka. Siyabonga uNkulunkulu wamandla. Siyabonga uNkulunkulu omdala wethu. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Kuba kanjalo uNkulunkulu wethu. uNkulunkulu wethu kaJesu. Hallelujah. Sizoyenza le nkosi bazalwane incwadi kwabaseRoma. WabaseRoma chapter 8. Siqale sifunde verse 5. Isihloko okholwayo usindiswa ekulahlweni ahambe ngokukamoya. Yes. Verse 5. Ngokuba abakwenyama banaka okwenyama, kepha abakamoya banaka okukamoya. Ngokuba ukunaka kwenyama kungukufa, kepha ukunaka kukamoya kungukuphila nokuthula. Ngokuba ukunaka kwenyama kungubutha kuNkulunkulu, ngokuba akuthobeli umthetho kaNkulunkulu. Yebo, futhi kungekwenze. Abasenyameni abanakumthokozisa uNkulunkulu. Kepha nina anisenyameni, kodwa nikuye umoya, uma umoya kaNkulunkulu ehlala kini. Kepha uma umuntu engenayo umoya kaKristu, lowo kasiye owakhe. Uma uKristu ekini, umzimba ufile ngenxa yesono. Kepha umoya ungukuphila ngenxa yokulunga. Uma ke umoya
kwabafileyo ehlala kini. Yena owavusa uKristu Jesu kwabafileyo uyakuphilisa nemizimba yenu efayo ngaye umoya wakhe ohlala kini. Ngalokho ke bazalwane, asinacala kuyo inyama lokuba sihambe ngokwenyama. Ngokuba uma nihamba ngokwenyama niza kufa. Kepha uma nibulala imisebenzi yomzimba ngomoya niza kuphila. Ngokuba bonke abaholwa ngumoya kaNkulunkulu labo bangabantwana bakaNkulunkulu. Ngokuba izwi lenkosi bangcwelise. Amen. Amen. Spirit, hallelujah. Abahamba ngokwenyama bayokufa, kodwa bahamba ngokamoya bayophila. Nalabo abakhontrolwa ngumoya bayophila, labo abakhontrolwa inyama bayokufa. Hallelujah. Awufikelele lapha noZipho verse 6. To be controlled by human nature results in death. To be controlled by the Spirit results in life and peace. Penda 40 verse 6. Verse 6. To be controlled by human nature results in death. To be controlled by the Spirit results in the life and peace. Verse 7. And so people become enemies of God when they are controlled by their human nature. For they do not obey God's law. In fact, they cannot obey it. Abalawulwa inyama lethi lenkosi bagcina ekufeni. Kodwa laba abalawula umoya bayaphila babe nokuthula. Ngoba umoya kaKristu kumele uJesu phakathi enhliziyweni zethu nasempilweni zethu. Abasathi verse 7, labo abahamba ngenyama abaphila ngenyama bengaphili ngokukamoya baba isitha kuNkulunkulu. Ngoba umoya oyingcwele akafundisi iphutha, umoya oyingcwele akafundisa amanga, kodwa inyama imekesana ekufeni, kodwa umoya oyingcwele umekesana ekuphileni. So abantu la abazosurvive ekhonweni nabangeke bashiye uJesu phakathi nendawo, abantu abazohamba benomoya oyingcwele becontrola umoya oyingcwele, umoya oyingcwele ebalawula. Ngoba noma ngabe izinto uNkulunkulu angaziletha, kodwa uma wena umoya oyingcwele engekho kuwe, ezinye zayibusisa ngeke zikusebenzele ngoba kakhulu ziphazanyiswa inyama. That is why izwi lithi akufanelanga sihambe siphile ngokwenyama, kodwa siphila ngokukamoya oyingcwele. Ngoba umoya oyingcwele iwona oqondisanayo ekwenzeni izinto eziphilayo, kodwa inyama iyabulala, inyama ibekisa efeni, inyama ikuluzisa izinto ezinhle uNkulunkulu akulungisele zona. Kodwa baphila ngomoya bayakwazi ukuphumelela nalapho isitha sivela khona.
ngenyama yethu ngey'khwepha zethu sithatha umnikazi wamandla simbeka ngemuva kwethu. So bonke abenza izinto ngokwamandla abo abaphumeleli, kodwa babeka umoya engcwele, umoya engcwele uyabaphumelelisa. Ngoba umoya engcwele ukwazi ukwenza izinto ezingenzeki zenzeke, kodwa inyama ikwazi ukwenza izinto zenzeke. Kodwa umoya kaKristu ukuthi esehamba wathi angishiyi lodwa, kodwa ngishiya namandla kamoya ongcwele, okungukuthi umoya ongcwele umele uJesu Kristu phakathi kwethu. That is why sekunezinto manje ongafanelanga sizenze ezenyama, ongafanelanga silawulwe inyama, kodwa silawulwe umoya, ngoba simele ukuphila. Ngoba bonke abalawula umoya engcwele bamele ukuphila, ukuphila kwala, ukuphila kwaphakade, ukuphila forever and ever. Uma siphila sisenyameni kodwa sikumoya, kunezinto amadimoni angakhona ukuyithola kithi. Why? Siphila sisenyameni kodwa sikumoya. Bakhona abantu abazona nje. Awufunde la verse 6. Ngokuba ukunaka kwenyama kungukufa, kepha ukunaka kukamoya kungukuphila nokuthula. Ukunaka kamoya kuphila kube ngukuthula. Ukunaka kamoya kungukuphila kube ngukuthula. So ngamanye amazwi, uma thina semukela uJesu, it's because of amandla kaJesu, amandla avusa uJesu Kristu kwabafileyo. Awazelanga ukuzosindisa abantu ey'feni zabo kuphela. Lawo mandla kaJesu Kristu awazelanga ukuzokhulula abantu ebumnyameni kuphela, kodwa amandla avusa uJesu Kristu kwabafileyo ayenza ukuthi owamukela uJesu ayinyakezwa bazalwane, owamukela uJesu wamukela isomandla. Okusho ukuthi bangemukela uJesu ngiphethe yonke into engiyidingayo empilweni yami, akukho engingeke ngaba nakho uma nginoJesu. That is why ngingezovumela inyama izongenzisa izinto zayo, kodwa ngizolindela uJesu ukuba yena ngenzise ngokwakhe, ukuze lezinto engizozamukela ngizamukele ngokugcwelisiwe. Ngiyakezwa bazalwane. Why? Abamukela uJesu bamukela isomandla. That is why uNkulunkulu wengcwele bekhuluma athi abamukela uJesu abahluleli. Why? Ngoba uJesu ngamandla uqobo lwakhe, nalapho khona izinto zingenzeki, manginoJesu ziyenzeka. ManginoJesu amadimoni awabehluli, manginoJesu isono asingehluli, ngoba uJesu namandla ngaphezu kwesono. Ngoba amandla avusa uJesu kwabafileyo awaphelelanga ukuphilisana abagulayo, awaphelelanga ukubalekisana umoya amabi, kodwa akwazi ukuphila nomuntu, akwazi ukuthi ungena nala angangenwa khona, adlule nala angadlulwa khona, akudluli yena, kodwa inamandla angaphakathi komuntu. Bakhona abantu abazona nje masikhoze uJesu basalona sikhoze umuntu. That is why ubalulekile ukuthi uma umemukela uJesu, methembe uJesu amamukele, methembe anyway, mthembe yonke indlela, noma aphila wakhona, methembe uJesu. Usungakabazi into yethembayo, into yamukelile usungayingabazi, kubiza ukuthi uyisebenzise ngoba inamandla iyaphila. uJesu akasumuntu
Ngizahlukanisele. Awumanda yabosekethele bosa. Ngizahlukanisele. Ngizahlukanisele Jesu. Basalale ushasa kayelana siphaphanyoni. Ukuyoma abantu bahlulwe isono. Ukuba abantu bahlulwa ama-challenge. Kodwa uJesu wayena siphaphanyoni. Ukuba abantu bakwazi ukubhekana nama-challenge bawanqobe. Bakwazi ukubhekana nezimo bayinqobe. Bakwazi ukuphila impilo ehlile, impilo engcwele. Stay clean. I remember. Stay clean. Ngizahlukanisele uJesu, ngizahlukanisele. Stay clean. Ngizahlukanisele. Ngizahlukanisele. Angibuyisise izinto ey'phathekayo. Angibuyisise ukuthi anginamali manje. Ngoba as long inoJesu, uJesu uyayenza indlela ukuthi ngibanayo imali. Angibuyisise ukuthi ngixakekile okwamanje. As long inoJesu, uJesu uyayivula indlela. Ibe khona. Angibuyisise izinto engenazo manje. As long inoJesu, lokho engingenakho, ngithemba yena, ebese yena yakwenza. Angibuyisise ukuthi ngintaphazalela 45 engashadile. As long inoJesu, 45 years, 58 years. As long inaye, angibuyisise umshado. Ngizahlukanisele. Ngiyasasana, ngizahlukanisele. Abasahlukanisele uJesu bahlala behlile. Ababhayisiswa izimo abahlangana nazo endleleni. Ababhayisiswa izimo ey'bafikayo endleleni. Ngoba basahlukanisele uJesu bahlala behlile. Belindele umoya engcwele abalungisele indlela yabo. Hawu Nkosi, balindele uJesu omdala wayinsuku abalungisele indlela yabo. Wabafalwayo amelele kube nento ezobhayisisa ukuthi usuke kuJesu. Akabi ne-challenge ezofika ibhayisise ukuba usuke kuJesu. Ngoba yena unamandla. Imisebenzi ukuthi umehlele. Bathi swayi ngithi, uyabona mina ngikwazi into oyikhathile. Kodwa yethembe noma ngabe ukuphi. Wathemba nje igama likaJesu lofika. Uthembe. Ungavulile ngaso sonke isikhathi ukufonela umama. Uthembe igama likaJesu. Bafundiswe ngalo ukuthi linamandla. Zithi maseyishumi izinto uthi ngiyagama likaJesu. Ngingayikamazi into oyikhathile. Ngingayikamazi into oyikhathile. Ngingayikamazi into oyikhathile. Linamandla. Linamandla leli khama. Linamandla ikhama likaJesu. Linamandla. Bathi uswayi uthi hlala ngoba usidonisa. Umoya engcwele uhlini. So nawe hlala ngokuhlanzeka, hlala ngenhlanzeko. Inhlanzeko ngaphakathi enhliziyweni. Inhlanzeko engqondweni yakho. Izizitho zemicabango engcabangayo engqondweni yakho. Akube izizitho zemicabango ehlanzekile. Izizitho zemicabango yengqondo yakho. Ungacabangi izinto ezizokulimaza. Ungacabangi izinto ezizokubuyisela emuva. Ungacabangi izinto ezizoqeda ubudlelwano bakho noJesu Kristu. Kodwa sidla ngezwi lakhe, usidle ngey'mfundiso zakhe. Leli izokwenza ube yikhawe lokholwa. Ngizahlukanisele. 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 Ngizahlukanisele uKristu. Noma ngabe ezinye izinto sezenzeka ngaphandle ezimbi zibonakala ngazathi zinhle, kodwa basehlukanisela uKristu
uphila phakathi kwefamily engasindiswanga, uphila phakathi emsebenzini kwabantu abangasindisiwe, uphila esitradini usekhaya, impilo yakhe ayikahle ukuthi impilo yakhe ize ihlukanisele uKristu. Kunezinto imanje engasafiki kuzo, kunezinto engasayithinti, kunezinto engasayibambi ngesandla sami, senezinto engasayikhulumi ngomlomo wami, senezinto ongasamele ngicabange eziphi. Ngobani? Imoto yami izahlukanisela uKristu. Angisacabangi izinto ezizongibuyisela emuva ngoba ngichuza uKristu. Bakhona abantu abazalwa phezulu. Fona verse 9. Kepha nina anisenyameni, kodwa nikuye umoya, uma umoya kaNkulunkulu ehlala kini. Nina anisenyameni, kepha nikuye umoya, umoya kaNkulunkulu ehlala kini. That is why noma langaphandle singaphuma sabe sibukele sifana nabo. Sigele sitole sodwa, sithele sitole sodwa, sithanga ukudla kodwa. Bona noma sewathandayo athi nokuba bisenyameni kodwa likumoya wethu. Ngoba umoya kaNkulunkulu uhlala kumina, uhamba uzehlukanisela umphakathi, uthela phakathi, uphambana nabo abantu abangakholwa, kodwa wena uzehlukanisela uKristu. Kunezinto nomuntu lesokufundisa zona ukuthi akusafanelanga ukhulume lokho, akusafanelanga uphendule lokho. Kunezinto ezingadinga umuntu ukuthi wena uyiphawule phakathi kwabantu abangasindisiwe, ngoba bathi bakhuluma izinto eziphambene nomntwana kaNkulunkulu, kodwa umuntu wena afundisa ukuthi wena thula uphendula, umuntu wena afundisa ukuthi thula wena uphawule next la. Noma abanye bangaze bakhuluma begxela yena lo Jesu, athi umuntu wena thula ungaphenduli, athi thula ungaphenduli. Bakhona abantu abazalwa endlini ngoba basehlukanisela uKristu, abalweli ngamandla abo, kodwa umuntu wena uyabalwela. Uhambe ngenkambo kaKristu, ungakhulumi, kodwa izenzo zakho zikhuluma uKristu. Uhambe ngenkambo kaKristu, ungabe usemlomeni, kodwa izenzo zakho zikhuluma uKristu. Base bakuvume bathi bakhulunywe ngomuntu osindisiwe, khulunywe ngobani? Ngoba umuntu uyayishintsha inkambo yomuntu, ayishintshe inkambo yomuntu naphakathi kuyifamily, ayishintshe. Base bakhulume bathi insindiso la ekhaya siyazenga sibani, sayibona sayithatha kancane, sasithi thina uzophelela endleleni, kodwa umuntu umuntu lokwazi ukulekelela umuntu. Uma ngabe uzohamba uwedwa angeke kumsebenzele. Zehlukanise noJehova, sehlukanisele umthala wezizwe. Selelanga zona afanelanga wesabe ube namahloni ngevangeli. Yini ivangeli Inkosi yethu Jesu Kristu? Afanelanga ube namahloni ngevangeli lomukelile, kodwa phakathi kwabantu abangalibukelanga levangeli nalo fanele ube isibonelo kubona, ngoba ivangeli likuJesu Kristu ilona elishintsha izimo, ilona elikhuphula izimo, ilona elibalekisa ububi, ilona elibalekisa izifo, ilona elihlukanisa umuntu ngesono. Uma lithi ngiyakhuluma yini ivangeli uJesu, yini ivangeli uJesu, yini ivangeli uJesu, yini ivangeli. Akona ukuya esotweni, kodwa ivangeli umoya ingcwele ohlala phakathi kwakho, ngoba nevangeli uyashumayela noma ungekho esotweni, abantu balibone umoya ingcwele ohlala phakathi kwakho. Babona yena, babona ivangeli kuwe, indlela okhuluma ngayo, indlela ohamba ngayo, indlela ogqoka ngayo, ivangeli kaKristu.
ngizahlukanisele. Babuza ukuthi awena usayine emsebenzini wamadlozi. Ngizahlukanisele. Ngizahlukanisele uKristu. Ngizahlukanisele. Okay, ke ungayi ke siphathele yini inyama. Hayi, ngizahlukanisele. Ngizahlukanisele. Awubakithi siyamema kunetiye ekhaya enkulu. Ngizahlukanisele. Uyasini, ukhuluma ifanele. Yini ifanele? Ifanele umoyingcwele aphila nomuntu. Ngizahlukanisele. Umfundisi seleko. Ifanele iphila nomuntu umfundisi seleko. Yini ifanele umoyingcwele. Yini ifanele uJesu. Ngizahlukanisele. Ngizahlukanisele. Ay, ifanele uJesu. Uyakwazi ukuyibopha inyama. Ayikhontrole uJesu ikanuko. Babuza ukuthi ngempela uJoni. Ngizahlukanisele. uJesu aphila kuwe. Ngizahlukanisele. Ngizahlukanisele. Ayikabosi. Awunamahloni futhi angisabi. Angisabi phakathi kwabantu kusho ukuthi ngizahlukanisele. Ngizahlukanisele. Ngizahlukanisele Kristu. Ngizahlukanisele. Awena wayibonakala nje. Ngizahlukanisele. Awunoma ngabe sezibhayishe, noma ngabe sezutshwalanyana nje, awubonakali. Ngizahlukanisele. Babuza amakhelwane kwenzenjani, ungasathengi ngoba simbona nje bakwenza umsebenzi bewuza. Ngizahlukanisele. Sekwenzenjani ungasesi? Why umenza? Ngizahlukanisele. Ngizahlukanisele uKristu. Ngizahlukanisele. Awubakithi umoyingcwele ufundisa ngisho umuntu ugqoka. Afundisa insizwa nobaba nentombi nomama. Ayifundisa ugqoka. Ngizahlukanisele. Ngizahlukanisele. Ngizahlukanisele uKristu. Ngizahlukanisele. Wakumoyingcwele uthisha phelele. Umoyingcwele uthisha phelele. Uthisha phelele. Uyangizwa? Umoyingcwele uyadirect. Athi hayi wena njengomntwana wami usafanelanga ugqoka so. Sofanele ugqoka kahle. Akudirect umoyingcwele. Akudirect ivele umoyingcwele. Athi hayi lento engqokela phela iyagqoka uqiniso. Ayifanelanga wena. Akudirect umoyingcwele. Ume esifubeni nomoyingcwele umile esifubeni. Athi umoyingcwele uyabona-ke manje umzimba wakho ufanelwe yilokhu. Ube muhle nje. Ugqoke uhlonipheke ube muhle. Hayi ukuthi ugqoke ube yisankazi umntwana. Kodwa umoyingcwele akufundisa indlela yokugqoka kahle. Ube muhle ungagqoki ube ngazathi umahosha. Ube muhle akufundisa indlela yokugqoka. Ngoba umoyingcwele mawunoJesu, mawunamela ivangeli, uvubula lesithunzi. Uyabona bosi? Ngoba angeke wamukela ivangeli umoyingcwele angakufundisi ukuthi khanja kanjani, kuphila kanjani, kuhlala kanjani, kugqoka kanjani. Awubakithi angeke. Ebese ithi uyazi indlela ogqoka ngayo iyakhawunta. Ngoba nokuhlonipheka kudonsa nayo indlela ogqoke ngayo. Ngizahlukanisele. Ngizahlukanisele. Ngizahlukanisele uKristu. Ngizahlukanisele. Ithi iBhayibheli abakhontrolwa inyama bagcine kufeni. Kodwa abakhontrolwa umoyingcwele bagcine kuphileni futhi babe nokuthula. Ngoba umoyingcwele uyakwenza ube nokuthula nalapho ungekho khona. Kodwa
7. Uma-ke umoya walowo owavusa uJesu kwabafileyo ehlala kini. Yena owavusa uKristu Jesu kwabafileyo uyakuphilisa nemizimba yenu efayo. Ngaye umoya wakhe ohlala kini. Owavusa uJesu Kristu kwabafileyo uyaphilisa ngisho nemizimba yenu. Ngomoya ohlala kini. Awavusa uJesu Kristu kwabafileyo. So uyayisela uyaphilisa, uyakhulula ukukhanya. Ingakho babukela ivangeli likaJesu Kristu babukela ukhanya. Ngoba lokhanya kunamandla phezu kobumnyama. Lokhanya kunamandla phezu kobuthakathi. Lokhanya kunamandla phezu kwezinto ezimbi. Ababukela uJesu babukela ukhanya. Sole awukwazi ukuyigabaza into ikhethile. Kodwa ikhono uyathembe ukuthi kusebenzele kahle. Ukuthi namandla uyathemba ungaqabanga uplan B entweni oyikhethile. Ithemba ukuthi uJesu namandla. Amandla avusa uJesu Kristu kwabafileyo aphila phakathi kwami. Nakulesi simo angasiphendula sibe yilento engidingayo ngoba amandla kaJesu abawukhanya la kumnyama khona. Uyabona thina sikhathazeke noma ngabe ngaqhamuka kumnyama kodwa I know ukuthi ngaphakathi kimi uyakhanya. Angisaba ukudlula la kumnyama khona ngoba angidluli ngedwa abantu ngidlula nokhanya. So ishani lento bamshabela lisho ukuthi ngiyabethemba. Lakuswe ngithi ungayigabazi into ikhethile. Nethembe. Uma izinto ihamba phezu kwakho udinga ufuna uqasha phansi kopheke. Bizigaba likaJesu uthi ngagama likaJesu hamba. Uyafaza uhlezi ungena ethani. Uyakufanana nini uthi baba. Uyafana nini. Bizigaba likaJesu. Lento ikhethile. Yethembe. Mina ngisazi kuze kwaphela ngisho umthamo. Kwaphela ngisho umthamo. Ngavuka ngahlala. Ngasabathengelala. Ngathuka njalo. Ngathuka kanjalo. Umoya wokwesaba uvela kuSathane. Themba into ikhethile. Ibizigaba likaJesu. Sewuzizinto ey'hamba phezu kwendlu ngoba umamkhize. Ubizigaba likaJesu. Into ikhethile uyethembe. Igama likaJesu linamandla. Igama likaJesu liyaphila. Ivangeli likaJesu liphila phakathi kuwe. Sebenza ngalo. Uthi ngegama likaJesu. Uthi uzixolo libuhlungu ixolo. Uthi ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ayabafana wemfundo wethemba uJesu manje. Sekukhona into eyikhethile. Nithembe noma phila likhona. Nithembe. Nibize ngalapha kuphetha khona. Nibize leligama. Linamandla. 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 Liyaphila. Liyaphila. Ngicela wasibone lethi mawungena edeskini ubese igama likaJesu before uhlala. And lento yayibamba umntwana. Usayibambile lapha etheni nawo. Wayibamba kangaka umisi wakho wazwamuza. Mayehlala athi ngegama likaJesu. Ilapha buza khona ukuthi usondaphi. Wathi ngisindisiwe. Azange aphendule. Ngicela umisi wakhe. Uthi hayi ngakunothisa mayehlala edeskini. Mayehlala njalo bifahlala. Yena ngangibone. Uyayabiza igama likaJesu. Sangaselaphuza ukuthi usondaphi. Azange athi ngisonda kwasindiswa. Kunento angichaza ngayo umntwanami. Wathi ngisindisiwe. Azange athi ngisonda kusindiswa. Wathi ngisindisiwe. Yethembe noma philento. Yethembe into ikhethile. Ungayigabazi uphatha isisu. Hambisa isisu kukubalisa. Ithembe into ikhethile. Inamandla. Yini fanele kaJesu Nosipho. Ivangeli. Ithembile phakathi kwakho. Yini ivangeli. Ivangeli. uJesu Kristu. Yini uJesu Kristu.
agcwele mayehlala kuwe azikho izinto eziyonqoba azikho izinto eziyokwehlula akunazona eziyokwehlula akunamandla kumnyama yokwehlula linamandla igama likaJesu linamandla igama likaJesu uyazi bathi noma bephuma egeyitini ngiyahamba ngiyavulela igate usiyakhona uphuma kuqala kunoAsbo siyakhona uphuma ngokora past 6 endlini asebaphuma ngokora to 7 ngiyahamba ngiyovulela igate mangiyovula igate kunento engichazayo mayisho mayajamba nje sephumela ngale uthi ngegama likaJesu athi bye ma ajamba athi ngegama likaJesu ngivulela igate ajamba athi ngegama likaJesu basathi bye ma ngoba inamandla lento uyabona mawuvula igate kwakho udlula ubisa igama likaJesu igama likaJesu noma ngabe bethela imeko nokubhulela namathakathi mawubisa igama likaJesu uyajamba uthi ngegama likaJesu ngegama likaJesu yashalelithi ngoba linamandla igama likaJesu linamandla uyakuzwa uzuphethwe isithethe kanti hayi lesi sithethe sekuyisithethe sokuthi kahle kahle ungasahambi yokuhamba mawujamba nje la igedini uvehlele phansi sewuzwa nje amakhaphazelanyana ngenxa yokuthi uthema uphume egedini phela amathakathi abanali namadimoni awanali ilifa lento ukuthi wena uyithembe usuvuka nje ekuseni uhambe nje wena ubaphi igate uphume phuma ngegama likaJesu ekuseni mawuphuma uthi ngegama likaJesu ngiyadlula ngegama likaJesu ngiyaphuma ungalibambi igate uthule nje uvale umlomo uthi ngegama likaJesu bese linamandla uyakususa into encanyana nje uthi hawu kwenzakalana kungathinywa wena nje loba buhlungu kwenzenjani kanti ngokohlelo lamadimoni bengafanele liphelele ebuhlungwini bekufanele uhlale phansi ube yisosi ngoba igama likaJesu linamandla phezu kwento zonke ngoba bazalwane musu kuyigamazi into oyikhethile linamandla linqamula ukufa linqamula inkaleliso linamandla awukwazi into bazuvela uvula iy'ncwadi zakho ungazange ubise igama likaJesu izinto abangabe kuthiwa umntwana wesikole uyasitadisha uvala amehlo ubise igama likaJesu ubise igama likaJesu ngoba amadimoni abelane nayo yonke impumelelo yakho amadimoni abelane nayo yonke imicabango oyisisayo abelane ne-future yakho yonke awukwazi ukuthi uyasitadisha uvula iy'ncwadi awubise igama likaJesu bise umnikazi ongaphezu kwento zonke azokwazi ukwelekelela nokusitadisha azokwazi ukusiza ingqondo yakho linamandla igama likaJesu linamandla igama likaJesu baba egameni likaJesu sesiyalala baba egameni likaJesu sesiyalala baba egameni likaJesu lala nathi baba egameni likaJesu hayi igama likaJesu linamandla yile kufanele kuse phezu kwayo yonke into yakho ekusiphendwa khokusa igama likaJesu ekhaya lakho khokusa igama likaJesu emsebenzini osebenza khokusa igama likaJesu ey'ntweni zakho khokusa igama likaJesu igama likaJesu linamandla phezu kwezinto zonke liyaphila liyaphila that is why umzala hlakaniphile akasedela abantwana besikole bengababekanga izandla bekizandla ngegama likaJesu novela usevasithi mawuphuma endlini uyongena esikoleni igama likaJesu phuma egeyitini igama
usheshe udlulise ukuze ube nenjabulo. Funda usheshe udlulise habit for happiness. Funda usheshe udlulise uhlaze udlulise ukuze uhlale nenjabulo eza ngomoya oyingcwele. Ngizahlukanisele Ngokuba uma nihamba ngokwenyama nizakufa. Ngokuba manihamba ngokwenyama nizakufa. Kepha uma nibulala imisebenzi yomzimba ngomoya nizakuphila. Manibulala imisebenzi yayisonto. Hlala phansi. Manibulala imisebenzi yomzimba ngomoya nizokuphila. So, ngofuna ukuhlezi ujabulile. Yeba honest. Ubulala ini? Umzimba ngani? Mafuna ukuhlezi ujabulile. Yeba honest. Thethelela ngokushesha. Dlulisa into ngokushesha, ngingalali nayo. Ningaze uyithungele ungathetheleli kuze kube ingubo yakho kuwe, kuthungeleke kuwe ugqoke kwembathi. Ayikho injabulo ezoba lapha ngoba umoya oyingcwele uhlezi ejabulile. So mawufuna ukuba nenjabulo evela kuKristu naphakathi kwazo zonke izinto, yiba honest. Yiba honest. Yiba patient. Xolela ngokushesha. Akunabi nezinto ezimbi eziyi-secret. Ezimbi eziyi-secret. Ngoba lezi zinto zizokwenza ukuthi ungabi nobudlelwane noNkulunkulu umoya oyingcwele. Akunabi nezinto ezimbi, imfihlo ezimbi onazo. Zikhiphe ngaphandle. Uyangizwa? Stay away from evil spirits. Uyangizwa? Ubeleke emoyeni wobumnyama, ubelelelelele. Nama-secrets abapho ongafanelanga ukuthi uhlale nawo. Yiwona wayenza ukuthi ungabi nobudlelwane obuhle nomoya oyingcwele. Ngoba kunama-secrets onawo phakathi kwakho avimba ubudlelwane bakho nomoya oyingcwele. So ukwazi ukuba nama-secrets amaphi enhliziyweni yakho ebeke phila ivangeli phakathi kwakho. Kanti thelile ivangeli uJesu Kristu. So yiba kude nalezi zinto. Yiba kude nalezi zinto. Yiba kude nalezi zinto ezizokwenza ukuthi ubudlelwane bakho nomoya oyingcwele bungasebenzi kahle. Sibulala inyama ngomoya. Yangesona sibulala inyama ngomoya oyingcwele. Okusho ukuthi zonke lezi zinto eziphi umoya oyingcwele angayifuni kithi asikwazi ukuyishera emzimbeni wethu ngoba lo mzimba sowungokaKristu. Bakhona abantu abazona phezulu. Bakhona abantu abakhona la endlini. Bakhona abantu abaphila noJesu la endlini. Abaphila noJesu baba patient. Baba patient abaphila noJesu. Abaphila noJesu basheshe badlulile.
ucabalisela uKristu ufuna ukuhlezi unenjabulo nomoya engcwele xolele forgive easily ube patient ungaxhamazeli ngoba bawuxhamazela uzothuka sewuvuka ekufeni bonke abenza izinto ngokuxhamazela bathuka sebevuka ekufeni bathuka sebeshayisa ekufeni uzokufa mawenza izinto ngokuxhamazela ngoba uzozuveze ngendlela eroko ophaphame sewusekufeni funda ukubekezela uKristu nangasibasala ukuthi funda ukubekezela uKristu ubekezela uKristu umkhozi uNkulunkulu kubeka zatha zinto izinto ezikuhluphayo kanti zikhona izinto ezikuhluphayo siki ukuthi ukubekezela uKristu ebese uNkulunkulu akwazi ukudlulisa uma ungakudlulisi lento izokwenza vele ukuthi uthwale impilo yakhe awukhozi uNkulunkulu ngejabulo khozi uNkulunkulu ngejabulo happiness for happiness khozi uNkulunkulu ngejabulo we have some we're happy for happiness nothing ila sifunda khona ukuthethelela la sifunda khona ukuphila nabantu ila sifunda khona ukwehla singabi nomoya wemphakamo sifunda ukwazi ukukhuluma nabanye abantu happy for happiness ufunda ukwazi ukukhuluma nomunye umuntu impilo efuna uKristu ikulethela wena nama-benefits amahle empilweni yakho ukwazi ukuthethelela fast nebesibonakala ukwazi ukubekezela ungabekezeli bazalwane kugcinisana esonweni kodwa mawubekezela uJesu uKristu umoya engcwele uNkulunkulu vele ayidaleje izinto ngendlela yakhe ngenxa yokubekezela kwakho webazalwane esindisweni asitatazeli noma ngabe kukhona izinto esiyifunayo kuNkulunkulu asifuni ngokutatazela sifuna bese siyabekezela sibe patient sithi sifunile bese siyabekezela sikindele asitatazeli ngoba ukutatazela kuzosiqedela injabulo yekhozi uNkulunkulu ayikhuluma ngiswani asitatazeli enkosini asitatazeli noma kunezinto esidingayo asitatazeli sivela kuye bese silinda kuye ngokubekezela samukela umoya engcwele mawungakwazi ukubekezela uzogcina esonweni mawungakwazi ukubekezela uzogcina esonweni khozi uNkulunkulu kubeka zatha zinto izinto eziphazamisayo kanti ikhona ukuthi ifakele olamukele noJesu phakathi kwakho uyena okulekelelayo ukwazi ukudlulisa lezinto uphile ukhoze ivangeli ukhoze ngokholo ukhoze nangeshabulo phaphana lezinto ezenza ukuthi uKristu ungakhozi ngeshabulo uthi noma uzekozela ungasayizwa ishabulo phaphana lezinto ezizophazamisa duduzini kodwa khozi uNkulunkulu ngeshabulo khozi uthi uma uzedlile uNkulunkulu ukhoze ngeshabulo zedlulise lezizinto uma ngithi ngize forgive easily yedlulisa zonke izinto ezizobambezela ney'sengqondweni yakho eziphazamisayo ukuthi ukhoze uJesu ngeshabulo ngoba inyama izobahlula ithemba lesedinga uKristu khozi uNkulunkulu ngeshabulo hayi ngoba singekho izinto ezivukayo kodwa zikhona zinjalo kodwa ukhoze ngeshabulo ngoba inhliziyo yakho ayihlali izinto ey'ngcolile inhliziyo yakho iyadlulisa inhliziyo yakho iyashesha ukwedlulisa izinto ezibuhlungu awuyifunde leli klasi lokuthi inhliziyo yakho ikwazi ukushesha idlulisa izinto ezibuhlungu ezikwenza bese ukhoze uJesu ube ngazathi ayikho into eyenzekile kuwe
ubudlelwane bakho noThixo. Uyabona imisindo ecabangayo iyona ezokwazi ukuthi iphaphane lento. Izinto uKristu ayifuna kuwe zingenzeki aphinde angayithoshi ngoba ucabanga imisindo emibi. Hlanza inhliziyo yakho, hlanze nengqondo yakho ukuze ukwazi uNkulunkulu ngejabulo. Awubeke sithi yakhuluma ukuze ukwazi uNkulunkulu ngejabulo. Ukuze ukwazi uNkulunkulu ngejabulo. Akubikho izinto ezizokuphazamisa ungayisweli ubumnandi bobasendlini kaNkulunkulu. Kodwa khoza uNkulunkulu ngejabulo. Ngizikhethele, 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 ngizikhethele uNkulunkulu. Ngizikhethele, ngizikhethele, ukwesaba izimo ezifikelayo nokwesaba amaso abantu omakhelwane nabantu bonke ngenxa yevangeli elabukele. Kodwa ngesaba uNkulunkulu ngoba ngizikhethele, ngizikhethele, ngizikhethele. Sibongile mntanami, uyabona sebehamba ubabone behamba 2 by 2 ezweni lomjolo. Kodwa ivangeli engaphakathi kwakho yini ivangeli? uJesu phakathi kwakho. Ngizikhethele, awukhumbule kuthi ngizikhethele, ngizikhethele. Awukhumbule kuva la usuka khona. Ngizikhethele. Noma ngababhala kaningi 2 by 2 wonke incane emjolweni ayikho into ethintayo awuhambeli nesi. Ngizikhethele, ngizikhethele, wokuqala owayefika ezocela umshado kumina. Kodwa ngoba ngiyintombazane nje eyikhethela uJesu, ngizinjabulo. Hey ngoba nginenjabulo uJesu. Uyabona nginenjabulo uJesu mangabe ungayishili nomjolo. Yabona noma umuntu omusha so. Kune
Jesu mangabe ungayishimi nokujola. Ayipheleli mangabe uzoyishima nokujola. Bengayena oqala ezocela umshado. Kodwa ngoba ingqondo yami yayiJesu kakhulu. Ngidlulisa nje. Futhi sokwenza athi kodwa ukuthi yokushada kodwa. Ngihlekele nje. Ngaqhubeka ngazikhonzela inkosi. Ngoba intombazane mangikhuluma nami ngifundisa entombazaneni ukuthi intombazane iyahlala akukhulumi ngento engayazi, ngikhuluma ngento engiyaziyo engidlule kuyo. Mangithi kuyahlala umuntu omusha, uhlale nje uyintombazane, uhlale ubheke uJesu khona, kuyahlaleka abafana bekhona umjolo khona, kuyahlaleka indlela wena oyiphethe ngayo uNkulunkulu uzokhandela okufanele wena. Kubatshela ngithi kwangeyena oqala ubabona. Babafika nje ubadlulisa. Kube bengikhonzela inkosi. Kabatshela ngathi khona omunye wavingana owafika. I don't know why it's serious ngempela. Wayengafuna ukudlala nami. Wayefuna ukungithatha ngempela serious, engithatha ngempela engahlutshi nami. Efuna ukungithatha serious, engadlala ngempela. Azakhala umfundisi inyembezi. Bathandaza strong. Ngoba yonke into yakho fanele incike kuNkulunkulu. Hayi ecabangeni kwakho. Yesu leyo nto leyo. Ethandaza usafika isiphrofethi. Sathi ntombi enkosi. Umuntu azomshaya. Akekho la. Kodwa useMpumalanga. Safika isiphrofethi. Sathane lo muntu azomshaya. Uqhamuka eMpumalanga. Mabembiza la bambiza khona igama abahlale abujala ukumbiza ngalo bambiza ngelo. Yakukhumbula ukuthi uma wase wambuza ephendula lo wathi manje umnayiko yini igama lakhe lo athi ayinama ngasi. Kodwa ngithema ngithandaza ngavela nokuthi lo muntu uvele eMpumalanga. Manje ke mina iMpumalanga ngoba iphaka nje inkulu iphaka. Mina ngiyakwazi ukuthi uyo lo muntu loyo. Ngoba iMpumalanga nje inkulu kangaka. Mase ngibamba nje nto ayisenza baba uthini angeke kugcwala uciko bonke iMpumalanga yonke. Senza baba nje uthini. Mase ngeke kugcwala iMpumalanga yonke bonke. Emva kwesiphrofethi ngaqhubeka ngamantombazane ngakhonza uJesu kwaba ngazathi akunasiprofethi emizweni. Ngaqhubeka ngahlala ngakhonza uJesu. Angangayithatha lento ngayibeka ekhanda ngayakhela. Angangayithatha ngayibeka enhliziyweni ngayakhela. Ngakhonza kube ngazathi akunasiprofethi emizweni. Ngitshela amantombazane mina kwaphela 3 years kuya 4 years. Umeka ngafiki. Kwathi ngonyaka wesi-4 sekuyophela wakhathe eqhamuka. Angizange ngizobhalise mina. Kodwa ngahlala ngamkhoza uNkulunkulu. Kwathi ngesikhathi esifaneleyo ngoba mawukhoza uJesu, umkhoza umoya, ungakhozi kuhlusa enyameni, awusoloko uthwala izinto ongafanelanga uthwale. Ekhona umnikazi wokuthwala. Mawukhoza uJesu, usemoyeni, ungekho enyameni, unezinto ongayithwali wena. Kodwa uNkulunkulu akuthwalela zona. Ebese uyibona udlulile ungazi ukuthi udlule kanjani. Ngoba awuthwalanga wena, kodwa uthwalelwe uye. Sehlula ini sibonile inyama ngani ngomoya. Sehlula ini inyama ngomoya. Sehlula ini inyama ngomoya. Umoya uyini uJesu Kristu. Yini umoya ngwane ivangeli kaKristu. Yini ivangeli kaKristu ivangeli uJesu. Sama. Into ezokusiza ukuthi uphumelele noma kumnyama kangakanani. Awukunona ukhoza uNkulunkulu ngejabula uyeke zonke izinto. Bakhona abantu abazona phezulu. Bakhona abantu abazona endlini. Bafuna ukubona uNkulunkulu aphumelele.
Because uNkulunkulu sifonela ngejabule. Because uNkulunkulu ngoba ufuna ukucela. Kodwa because uNkulunkulu ngejabule. Ebese uNkulunkulu akunika akunika ngisho ibonasi, akunika lento ongayicelanga kodwa isidingo kuwe. Ayikhuluma nabantu abasibakhona bayangizonda endlini. Afela kubonasa uNkulunkulu. Akunikeze lento ongakazi uyithanda phela. Akunikeze lento ongakazi uyicela. Kodwa nayo ibalulekile uyayidinga. Ngoba awubhekani into eningi uma usendlini kaNkulunkulu. Awubheki into eningi. Awubeki izinto eningi engqondweni yakho. Kodwa ukhosi uNkulunkulu lejabulo. Ebese yena yakulungisela. Khosi uNkulunkulu lejabulo. Yekela wakamananga. Khosi uNkulunkulu lejabulo. Yekela konke ungakenzeki. Nofuna kwenzeke. Wena khosi uNkulunkulu lejabulo. Ebese yena yenza. Ebese yena yenza. Khosi uNkulunkulu lejabulo. Yashula inyama ngomoya. Yashula inyama ngomoya. Yashula inyama ngomoya. Yashula inyama ngomoya entwele. Yashula inyama. Inyama lena sisikhathele. Inyama lena thakwenzeli. Inyama lena thamkholi. Inyama lena thimosebenini. Inyama lena thamsasi. Shula inyama ngamandla kamoya oyingcwele. Khosi uNkulunkulu ngejabule. Bakhona abantu abazona nje. Ngizikhethe. uNkulunkulu. Yazi mawukhoza uNkulunkulu ngejabule. Kuvimbeka ngisho amadimoni. Izinto usakhale ezimbi bekuhlelele zona. Kodwa indlela wena ovele ukhoze ngayo uNkulunkulu. Wena uhlezi usejabuleni yokhoza uNkulunkulu. Avele uNkulunkulu ayivimbe lezinto zingakafiki ngisho ukufika. Ezinye izimbe zingakenzeki nokwenzeka. Ezinye mazithi ziyenzeka zivele ingqondo. Ngoba ukhoza uNkulunkulu ngejabule. Khoza uNkulunkulu ngejabule. Yakani izinto ongenazo, khoza uNkulunkulu ngejabule. uNkulunkulu uyakwazi okudingayo, khoza uNkulunkulu ngejabule. Khoza uNkulunkulu ngejabule. Yingakhoza ngazabe uhuduliwe wazophonswa endlini yenkosi. Kodwa khoza ngoba lento uyayidinga. Khoza lento ngoba ibalulekile kuwe. Khoza ngoba lento uyayidinga. Ngoba ibalulekile kuwe izosebenzela. Yingakhoza ngathi uphushiwe. Kodwa khoza uNkulunkulu ngejabule. Khoza uNkulunkulu ngejabule. Khoza uNkulunkulu ngejabule. Sehlula inyama ngamandla kamoya engcwele. Sehlula inyama ngamandla kamoya engcwele. Ebese izinto ziyenzeka ebukhoneni bukaNkulunkulu kanye nomuntu. Awubakithi ebukhoneni bukaNkulunkulu kanye nomuntu. Ngoba uthi uJesu uma uhlala kuye naye uJesu uma uhlala kuwe. Ebese kuba nezinto ey'vele zenzeke nje ungazi ukuthi kanjani. Ingoba usahlala ney'ntwana oy'dingayo ukuthi zenzeke. Kodwa sewuhlezi kuye. Ebese yena landa lezi zinto wena oy'funayo ngoba uhlezi kuye. Hayi bakithi ngiyakhuluma, khuluma nabantu. Khuluma nabantu. Khoza uNkulunkulu ngejabule. Khoza uNkulunkulu ngejabule. Uzokwenzela. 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 Be patient. Uzokwenzela. Forgive, isn't it? Uzokwenzela. Uzokwenzela. Khoza uNkulunkulu ngejabule. Khoza uNkulunkulu ungabheki into eningi. Khoza uNkulunkulu ngejabule. Ujabulela ukukhoza into oyikhethile. Ujabulela ukukhoza into oyikhethile. Ujabulela ukukhoza into oyikhethile. Ngeke aze kuyekelele uThixo. Nayo
senkosi. And uNkulunkulu wasebenza wadeclare esidlweni senkosi. Ukhona ukubulayo ukuthi esidlweni senkosi uNkulunkulu wenze njani? Esidlweni senkosi uNkulunkulu mama wasiprotecta wakhansela konke okubusathane akulungile ukuthi mama kuzodestroy impilo zethu. Mama ngikhumbula ukuthi uNkulunkulu wakhuluma wathi uzosiprotecta konke okubusathane. Ngikhumbula ukuthi mama uNkulunkulu wathi laba abahamba ngemoto abadrayivayo ayekho ozothola ingozi yemoto. Wathini uNkulunkulu? Wastopha ini uNkulunkulu? Esidlweni senkosi wastopha ini? Isidlo senkosi saba uphawu kuphume lesivikelo sokuthi noma ingozi ifika ingamlimazi. So ngithi bawuphatha uNkulunkulu ngenjabulo kungekho izinto oyinakile. Uyithembe into ezekuyo ukuthi izokwenzeka noma ngabe usathana uphilele uNkulunkulu ayiziphinda kanjani. So isidlo senkosi wasiphuza uphume saba uphawu emzimbeni wakhe lokuthi avikelele ingozi ingamlimazi. That is why ihlala nabasela lomlayezo wokuthi akabikho into ozoyithatha kancane eyenzeke endlini kaNkulunkulu. Akabikho into ozoyithatha kancane eyenzeke endlini kaNkulunkulu. Esileyo nto inomnikazi igama layo nguJesu Kristu. Akube serious ngoba izosebenza. Ungayithathi kancane. Isidlo senkosi ujike futhi ungayihluphi nokusilangazelela ukusithola. Kanti awazi ukuthi besibaluleke ngani leyo Sunday. Kanti awazi ukuthi usathana uhlelele ngempilo yakho. Akunathi into ozoyithathela phansi. Yonke into akuyithathe serious. Into noNkulunkulu akuyithathe serious. Ngoba izosiza wena ekugcineni. Ngiyakusho solwa. Sona uNkulunkulu ukhuluma ngokuphila nomoya ngcwele. Moya ngcwele uhlula impakamo, uhlula ukuzenzisa, uhlula inzondo, uhlula inkambi, uhlula indelelo, yonke inhlobo yesono ukuze ukhoze uNkulunkulu ngejabule ebesekwazi ukwenzeka izinto oyifisayo. Siphakame sibeke inyawo, siphakame sezandla zethu. Sivala amehlo. Bishop is in